Isifundo sethu sigxile kumthetho ye-exponent upart 1. Uma ngino-2 to the power 3 ngimphinda ngo-2 to the power 5. Ake ngichintshe umbalo nizokwazi ukubona kahle. 2 to the power 3 umphinde ngo-2 to the power 5. Ngingaxazulula kanjena. 2 to the power 3 ngizothola u-8. Ngithi 2 to the power 5 ngithole u-32. Uma ngizihlanganisa ngithi 8 umphinde ngo-32, impendulo engizoyithola ngizothola u-256. Ziningi-ke indlela esingakwazi ukuxazulula lesibalo engithe ngasixazulula manje. Ezinye izindlela zayo ngizoyenza manje. Lena ilula futhi izokwazi nokuthi igcinele isikhathi. Asike sizameni. Asibuyeleni-ke phezulu. U-2 to the power 3 no-2 to the power 5 ngingamxazulula ngokuthi ngithi 2 to the power 3 ngibo nabo 2 abayi-3. 2 umphinde ngo-2 uphinde umphinde ngo-2. Bese-ke u-2 to the power 5 ngimphinda kayi-5. 2 umphinde ngo-2 umphinde ngo-2 umphinde ngo-2 kanye nomunye u-2. Engizogxila kuyo la ngizobheka ukuthi nginabo 2 abayingaki. Ake sibaleni o-2. Nginabo 2 o-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nginabo 2 abayi-8. Impendulo yami kuzoba 2 to the power 8. Ningadideka ukuthi why omunye u-2 ngimyekile. Ngoba labo 2 laba bayafana ngizovele ngithathe nje u-2 oyedwa bese ngihlanganisa lama-exponent aphezulu u-3 no-5. Njengoba ngiwahlanganisile-ke kulesibalo lesengisenza manje, umphumela wayo ekubeni kwaba ngu-2 to the power 8. Ake siyenze okunye-ke. Uma ngithi 7 to the power 2 ngimphinda ngo-7 to the power 4. Ngizothola u-7 ngimphinde nomunye u-7 ngiphinde u-7 to the power 4 ngithole o-7 ngimphinde ngo-7 ngimphinde ngo-7 ngimphinde ngo-7. Impendulo yami engizoyithola ngizobala lobo 7 ngithole u-7 to the power 6. Ngiqedile. Exponent efanayo ngingenza inombolo eyodwa ngihlanganise nalawo ma-exponent aphezulu. 7 to the power 100 ngimphinde no-7 to the power 50. Naku futhi kuyafana. Ngizothi-ke engizokuthola ngizothi 7 to the power 100 ngimhlanganise no-50. Impendulo yami kuzoba ngo-7 to the power 150. Ngoba ziyafana kuyashesha ukuthi zixazululeke.
u7 to the power 100 ngimphinda ngo7 to the power 50. Kungapha nzima ngoba kunesign yaka plus ngaphakathi. Manje ke asike sibone esinye isibalo. 2 to the power 8 ngimphinde ngo2 to the power 20. Impendulo yami ngizothola u2 to the power 28. Uma ke ngino 2 to the power 8 ngifuna ukumhlanganisa no2 to the power 8, lena iyadida ngoba asisaphindi kodwa sesiyahlanganisa. Kodwa ke singayixazulula ngokuthi sithi ke 2 nomunye u2 to the power 8 sivala abakaki ngoba ke bayafana kodwa phela siyahlanganisa la kuhlukile. Sizothola u2 to the power 1 no2 to the power 8. Sekuchangile ke esizoyithola ngu2 to the power 9. Iyasebenza noma inegative. Uma ke sino 5 to the power negative 100 sifuna ukuphinda ngo5 to the power ngu5 ke lo ngiyenze iphutha ithi ngimbhale futhi ngu5 to the power 102. Impendulo engizoyithola ngu5 to the power 2 ngoba lo power to the power 5 negative 100 unegative bese ngino5 to the power 100 ngizothola u2 bese ke ngiyamguqula impendulo kube u25. Ake sibheke esinye isibalo. Lesi singadida 2 to the power 9 ngaphansi kuka2 to the power 10. Ibukeka inzima kodwa sizoyixazulula. Singathi ke 2 to the power 9 bese sithi 1 ngaphansi kuka2 to the power 10. Sizothola ke u2 to the power 9 no2 to the power 10. Uma sesitholile ke ngoba ke u2 to the power negative 10 sizoyikhipha u9. Nase sesikhiphe ke u9 impendulo yethu esizoyithola ngu2 to the power negative 1. Bese kufana ukuthi 1 ngaphansi kuka2. Akeke sibheke nokunye ke 2 to the power 9 umkhipha ngo10 sithole ke u2 to the power negative 1 kuye kwaba unegative. Asibheke nokunye singathi 10 to the power 200 ngaphansi kuka10 to the power 50 ngoba ziyafana sizosebenzisa u10 owodwa to the power 150. Bese sithi 7 to the power 40
ngaphansi kuka 7 to the power negative 5. Ama-sine weight awasafani-ke. Impendulo esizoyithola ngu-7 to the power 40 minus sifake kubakaki kube u-negative 5. Esizokuthola-ke negative plus negative sithole u-positive 7 to the power 45. Singathi-ke ngoba azifani sizothi 7 to the power 40 sifuna ukumphinda ngo-7 to the power 5. Sizothola impendulo efanayo. Lo negative simguqulile samenza upositive. Ake sibheke impendulo yethu. Kuzoba ngu-7 to the power 45. Uma zifana ama-exponent sizosebenzisa eyodwa njengoba sisebenzisile u7. Nako-ke ku-10 to the power 50 ngoba ziyafana sibe sasebenzisa u10 owodwa njengoba sesisebenzise u7 owodwa sakwazi ukuhlanganisa ukuze sithole impendulo yethu le esiyithole ngo7 ofanayo sisebenzisa owodwa kwaba u7 to the power 45. Ake sibhekeni esokugcina isibalo. Two to the power 9 umphinde ngo4 to the power 100. Lesi sibalo esaka part 2 kodwa ngithi nginike nje okuncane sona siyadidwa kodwa nose sewubukele ivideo part 2 uzokwazi usichazisisa. 2 to the power 9 umfake u2 to the power 2 u2 to the power 2 no 100 kufana nokuthi i200. 2 to the power 9 ngimhlanganise no2 to the power 200 ngizothola u2 to the power 209 ngoba eyafana izinombolo lezi. Sizokwazi ukuyenza kahle ku part 2 lesibalo lesi. Ngiyabonga.